Kwesinye isikhathi uyasenqena nje ukukhuluma into njengoba injalo. Uyabona ningachoma ngey'namba, ningachoma ngokuswenka, ningachoma ngazo zonke izinto. Into engiyithandayo uma kuza kuKhuzani, aniyikhuluma eyengoma, aniyikhuluma yokudlala isiteji, aniyikhuluma eyay'bonga yokuthi uyakwazi ukuy'bonga, aniyikhuluma indaba yomyalezo abanayo ey'ngomeni zakhe. Yonke lento le aniyikhulumi, nikhuluma ezinye izinto, amajezi ebhola, izinto nje ey'seceleni, ukuya kwakhe phesheya. Eyengoma nje cha, ayithintwa. Kodwa-ke asikho-ke lapho. Idlamlenze-ke iyaba-update-a-ke abantu ukuthi abantu ey'ngqondweni zabo behlale bazi ukuthi kunemicimbi emikhulu ezayo okumele niyazi ukuthi iyalandela. Njengalapha nje 17 August 2025 eShowe eMbongolwane eManzubeni kube kunengoma kazwelonke, kube kunemkomelo yamagoso. Niyayibona leyo nto leyo. So bazobe bekhona-ke abantu abathize-ke lapho bazobe bedlala njengoba bebhaliwe abanye Isangena, Izihogo zelanga, Izigi zezulu ezikaGovuzile nabanye nabanye. Isiningi ingoma kazwelonke kodwa-ke phela umbono, umuntu into ayithandile uyayithanda. Kodwa bazobe bephefoma-ke as ama-artist abantu abanjengoKhuzani Ntencane Falabo, njengoQhosha Mashelela, Thandeka Hadebe noBahubhe. Phinde kuthi laphana ngeyi-16 futhi zakhe u-August 2025 kuyingoma esitshudeni. Uthi uzobe ephefoma futhi nakhona uKhuba oselungenile. Ucingo olusuka kuPhuyisa uMfokahlongo nakhona kuzobe kukhona umcimbi omkhulu, ingoma ey'tshudeni. InterVarsity Student Picnic kuzobe kukuhle kudeyi lapho-ke e-UKZN Edgewood Campus. Sibonge, khumbula wethu ingoma. Right, bathi yisibili-ke shuthi ibikhona-ke last year. Niyabona-ke nathi siyafunda kancane kancane ukuthi inezinto ey'kanje ezike zenzeka phambilini. Right, nakhu-ke lapha kuKhuzani uveza-ke into enhle ithi ingoma kaMavava present, ingoma yaseNkandla kuthiwa izobe ingeyi-1 January 2026. Sebeprepare unyaka ozayo. Lapha-ke siyobe sikhona nakanjani kwingoma yaseNkandla. Usibizile umfoka Sweet obhaliwe. Kuyobe kade kuhlukaniswa unyaka, kuyobe kade kuvotwa, kuyobe kade kutrende iy'ngoma ey'thize, kutrende abaculi abathize, kuyobe kutrende ukhozi. Yonke into iyobe itrende, kuyobe kutrende umaskandi ukuthi ungenile uhlukanisile unyaka. Asazi kube kwenzakalani kodwa-ke i-trending iyobe i-too much. Kuyobe kuphithizela umaskandi futhi uzowudla umhlanganiso ngokutrenda. Asazi kodwa uyayihlukanisa ingoma yonyaka. Lapha-ke ingoma kaMavava kuyobe kunjalo-ke ngonyaka ozayo ngeyi-1. Wena wayetshela le date ikude kakhulu, isikhathi siyagijima. Kusele nje iy'nyanga ezi-more than 5 or ezingaphansana ka-6. Uyabona lento yokuthi iwubala kanjani. Asazi-ke sizobona. Bekuyilokho-ke nje-ke besizokuveza okwamanje. Kuningi esizokhuluma ngakho ngokuhamba kwesikhathi. Izinto ezinjengokuthi khumbula wethu ingoma ey'tshudeni lapha ne-UKZN Edgewood Campus. Kube ingoma kazwelonke yaseShowe eMbongolwane eManzubeni. Akukho okuningi besizokuveza. Bekuyilokho abantu bebe nosuku oluhle. Ngibonge ithuba. Nisekahle.